uyakuscreena. Uscreena your history. Uscreena your present. Ascreena your future. uJesu nje unayo lento yokuthi abantu abascreen. Uma econversa naye useyamscreena. Siyaqala ke. Uthi lona ngoba usukhulume kaJesu. Uthi ngicela ungiphuzise amanzi. Usathi uJesu before ukuphuzisa. Hamba. Uyona. Nabantu ohlekisana. uJesu waseJuda akayena umJuda akayena wala abasazi akayazi history yakhe. Kodwa ngenxa yamandla lawo uyakwazi unamandla okumscreen umuntu. Yazi nawe uJesu uyayazi impilo yakho. Uyazi izolo. Lokho othi sekudlulile uyakwazi. Azi namhlanje. Azi kusasa lakho. Wena lokho okuplanayo uJesu siyakwazi. Lokho okucabangayo uJesu siyakwazi. Uyazi okuzophumelela, uyazi okungeke kuphumelele. Uyakwazi konke okungempilo yakho. Now bangabe usondela kuwe ukhuluma naye ukuvumela kuscreen. Ngoba iproblem esinayo umnandi ukukhuluma noJesu yakuthanda Jesu. Kodwa mase kuscreen uJesu awufuni uJesu akuscreen ngoba ekuscreen wakhe kuphuma amaqiniso. Kunezinto ejulile ngawe azazi. Ejulile ngawe azazi. Baqhubeka ke bakhuluma. Wachaza uJesu ukuthi hayi lalela. Umuntu oyaphuza amanzi. Uthi suza. Uthi uyogobhoza. Ufike wathi eqaleni ophuza uzophuza lamanzi awuphinde onke. Waphinda wathi uzophuza lamanzi wasethi ingaphakathi nawe. Wathi liyakugobhoza amanzi okuphila. Amanye amazwi once wamukela uJesu wena ukhafula ukuphila. Ukhuluma ukuphila. Noma uphefumula ukuphila. Ngoba ngaphakathi kuwe uyagobhoza amanzi okuphila. Yonke into oyikhulumayo iyaphila. Ukhomba indaba wena sidilike. Ukhomba izifo wena sipheluke. Ukhomba amadimoni wena abaleke. Ngoba uwe ugobhoza amanzi ukuphila akuphilelani nokufa. Uma kukhona ukufa ufika ukuphila ubaleka ufika ukufa kuyabaleka. Uma kufika ukuphila ufike ekufeni ukufa kuyabaleka. Kufana nokufika kokukhanya ebubunyameni ububunyama buyabaleka. Besikaqima lamalambu nje kuzovela kwemnyama. Kodwa masikakhanyisa lamalambu ubumnyama buzobaleka. Injalo into enoNkulunkulu. Funda ke la sifunda khona bese siyaphumela. Vuma verse number 15.
He was about to fall. He was about to slip and fall. Kodwa kwenzeka isimanga wahlangana noJesu. Oh Jesus. Ongafumi. Oh yes. Ukuba unyawo lwakho lushele. Hallelujah. Jesus. Unyawo lwami. Glorious Lord. Verse number 15. Yes, Lord. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiphe lawo manzi kuba ngingoni. Ngabe ngiseza ukukha lapha. Angisafuni ukuba lapha. Oh Jesus. Nkosi, angisafuni ukuba lapha. Baba ngiphe lawo manzi. Oh yes. Ukuba ngiphuze ngaphinde ngoma. Hallelujah. Ngaphinde ngize lapha. Ngiphe lamanzi. Hallelujah. Ukuba ngome. Oh hallelujah. Futhi ngaphinde ngize lapha. Oh Jesus. Angifuni ukuza lapha. My God. Angifuni ukoma. Hallelujah.